Bafethu niyazi 16 la I would recommend you come and try it at Utopia. angifuna imvakashi yabo le nyama lengifuna ukuyidla ngiyi-1 bafethu i-16 namhlanje yabo inyama engidla la nina ningavakashi la angithi dala ningavakashi from saqala unyaka January ngiyakucela mngane ngicela ungavakashi please bheka le nyama le uyayibona nawe one man hayi khululeka noma ungavela so shaya izolo mngane nami ukushayela izolo ayinya awufuna ukwayi amabhiya ayeza ke mina sathi uma bashana ke sathenga amabhiya amaningi ama-case nama-case asithenga 1 wemshana ayothenga ama-case ayi-5 la sibaningi nathi la ekhaya yazi sihleli siyifamily simnandi ikhathi sefamily kanti awunafamily wena lapha ungezi la kithi awazi nokuthi kusenamba bani kithi ekusalayo yeah mangasila eKatlehong la sihleli kamnandi kanjani abantu basekhaya ukazona uhleli kanjani lapha makaye wish nawe ngabe uhleli kamnandi yazi ube right ube nayo yonke into oyidingayo because manje isikhathi kaDisemba ungabi ne-stress uzihlalele kamnandi uzipholele sakucela bafethu asijabuleni bafethu hleni kamnandi siphuzeni kamnandi mosodlile uphuzile sicela ubone nawe into e-right there's only one thing e-right mosophuzile udlile ukulala ucabangani wena angikhona mangwa ukulala uzovuka futhi yonke into ayipheli mawuvuka inyama ayipheli nathi okushiyeni inyama bheka inyama engakanani futhi awayiboni kahle amazinyo kamalu akuzophela amazinyo endoda niziphatheni kahle nilale inyama ningasabi nizoyithola notshwala bukhona kuphela maka wena mongathi nje uziphatha kabi ziningi into ezingamosheka empilweni bafethu adleni inyama nayo bheka i-price stand la awayiboni kahle ufuna ngilandele yona naba ngifuna unihalisela bafethu yazi ngiyazi abanye abananyama abanapapa abananix maka kunandaba yaba sicela vele ukuthi enjoyeni lokho sinako ngoba inkathi azifani maybe nawe ngelinye ilanga uyafaya wenzani uyazi ukuthi amalanga awafana ngithi siyabonga bafethu thank you singakhohlwa ukubonga inkosi lapha le most high